angazi ngathini namhlanje isonto ilanga la usanza ngalo ebusuku sathi silala sasa sithole umyalezo ukuthi Sandra akasekho sasa njengoba umsomluko thina sasa silungiselela ukuthi Sandra akasekho kubhlungu kuyaqaqamba nabenzi bokubi lapho bekhona ngithi uNkulunkulu akenza umusa sekwanele yazi kwanele manje sekwanele senikwenzile kwanele nikwenzile kwanele TV angiyibuki mina angilibuki leli cala ngoba ngazi ngibukani yini engiyibukayo abantu abasendlele bakhuluma iqiniso ngekani yabo abakhuluma iqiniso ngoba khona bangeke bafe boze baphuma impethu basibize bathi cela ukukhuluma ngoba iqiniso siyalazi labantwana sibabona lapha ngadlala ngabantwana banezinto zabo nabo kodwa akubona abantu abasendlini bayalazi iqiniso abakhuluma abantu abasendlini kwenzekani ngengane yabo akhuluma namhlanje njengoba semini manje sasijabulisa ngizoya dethe uzofika wathi ma ngizofika mangiqeda ukudlala ngizofika ekseni wangabe safika sathi silala ebusuku salala uSenzise bemdubulele endlini kukhona abantu khona ingane zifa emahlathini kodwa abantu batholwe kodwa uSenze ufele endlini abantu bebekhona khona bangabizwa babizwa ngani akabizwa ngani makakheni akabizwa ngani ukheni wayekhona endlini akabizwa ngani uLongethwala wayekhona endlini ingane ikhethi phela emasini amajaji akhona yini ndaba sinikeza ijaji sethola umhlala phansi bayazi bayazi abantu phela bayafumbathiswa thina sinamali bayafumbathiswa abantu bayazi bona akwenze kubulungisa lento siyibuka lapha enkantolo angijabuleli mina ngiyithanda kuba ngiyakwazi konke ama ngiyongena ngihayize phakathi enkantolo noma ngangaboshwa kodwa sazi ukuthi ubani obulala ingane yami alese ingane lapha zinamacalazo angibuki yonke dot idrama ngiyazi yanto ngithini ngibuki le drama mina kunzima futhi ngandlela kunzima ngazi uNkulunkulu kodwa umuntu mina kwafanele ngabe ngafa ngasikhathi uSanzefa kodwa ngibangifa ngisaphila namanje kunzima nampa abantwana ngiyanibonga abantu abami hayi ngiyanibonga abantu abami ukwenza leli gama lika Senze kusipha angazi amaphoyisa ayabopha aboshwa abanye bayatshela ukuthi wabopha ubani engenzanga lutho ahlale ejele lapha ngoba akuyafumbathiswa hayi lecala kaSenze ukufumbathisiwe baphathisiwe abantu banikeza imali ayikho lento siyibukayo lapha idrama le yanto lapha ku TV ingenza abantu zinamacala kodwa azenzanga lento